Thandwa zami ngifisa ukuba sibuke kancane incwadi kaDaniel chapter 3 verses 25 to 43. Khuleko lona uAzariya awukhuleka emi phambi kwesithando somlilo. Khuleko lona uDaniel awethula enkosini ekhuluma ngosiza ababhekene nalo eBhabhiloni. Uthi Nkosi uNkulunkulu wethu, ngenxa yegama lakho ungaqedi ngathi. Sewukhohliwe ukuba wenza isivumelwane, ungasusi isihawu sakho ngenxa ka-Abrahamu umnganakho nangenxa ka-Isaka inceku yakho nangenxa ka-Israyeli umuntu wakho, okuyibona owubathembise ukuba uyakwenza inzalo yabo ibe ngangey'nkanyezi zezulu nangesihlabathi sasogwini lolwandle. Mhlawumbe amagama engifisa ukwabuka ngenxa yegama lakho. Uyabona, uma uhamba la emhlabeni, mhlawumbe khona abantu ohlangana nabo abadala bakubuza ukuthi wendodana kambe uthe wena ungwakabani noma ndodakazi, bese ethi hayi mina ngusibanibani, ngizalwa umasibanibani, engithola kusibanibani, ozalwa usibanibani. Abantu abadala bethi usibanibani ozalwa, ngiyamazi lowo. So kwesinye isikhathi uyasinda ngenxa yegama lomuntu esimaziyo. Kwesinye isikhathi uyabuthola nomhlobo mawufika endaweni uthi mina ngwakwaNgcobo kodwa ngizalwa uMagoge, bese kuthiwa awu isihlobo sethu lesi ngenxa yegama. Kodwa futhi umuntu uyakwazi ukuzenzela igama elibi kubantu. Umzekeliso nje oliqiniso, ekhaya kwaNgcobo umkhulu wabulawa uMaduma. uMaduma wafaka iretex, umkhulu wayiphuza isitawoti kanye nomalume omdala umphikeleli. Kodwa ngalelo langa uMaduma wakhetha ukufaka iretex, utshwala obuzophuzwa uNgcobo ungezophuzwa umfowabo kanye nendodana. Waphuza umkhulu, saqumba isisu, bamphuthumisa washona. Kwathi uphuze iretex. And so ngakhula engqondweni yami ngazi ukuthi kahle kahle ikhehla labulawa uMaduma. Uyabona, ekhaya keze ngisho lo mzekeliso ukuba ukhulu wayidayisa siqatha imfulamfula uGavini ney'ntuthwane nakho konke. Abadala bayawazi ama-blackjack. Ama-blackjack ayithanda ukufika ekhaya, ayifika mbopha ukhulu. Kwangangokuba ekhaya bekhula, they had deep hatred for amaphoyisa, because abahlukanisa noma wabo ukhulu wayengene phuma ejele, umagcino wakhe wambelethele esejele. Umuntu uyakwazi ukuzakhela igama. Linjani igama onalo wena? Linjani igama lakho kubantu? Khona lento ethi just drop my name, batshela ukuthi uthunywe yimina. Uthunywe usibanibani, hayi insizwa leyo siyayazi, hayi umama lowo siyamazi, hayi sizokwenzela, angisenzeli wena, sengenzela loya muntu ngoba ngiyalazi igama, wena ngikwazi kodwa igama ngiyalazi ngoba imisebenzi ngiyayazi. But khona nabanye wangitshela lelo gama
ngoba lelo gama liletha ilonda, lelo gama liyazona izinto. Kwagoke kunomkhulu inkosana uJoshua uBoiling, bathi uBoiling ngokwayixhapha, wayinolaka mnukwa igama lakhe. Umnukwa wafebula wabantu, umkhulu waze washona ukhokho, umhlanganyelwa nesibongo azondayo, ngoba uBoiling washada intombi yakulesa sibongo, maqedane yaphuma ekhaya inkosana yakhe ayaphinde yabuya. Beza umuntu umuzoshada athi washada ingane kaSibanibani, ngoba bayaziwa ukuthi laphana bayathakatha. Bashada umfana waSibanibani bayazi ukuba bayisihlupheki, ngoba shada oSibanibani ngoba banje. Linjani igama lakho phambi kwabantu? Khona omunye umuntu ongamazi owazi igama, othi mumbuka ebese uthi awu, kanti wena lo kade ngangizwa ngawe, kade ngangifisa ukuhlanganisa igama nalo muntu ngenxa yegama lakho. Iliphi igama abantwana beni abanibiza ngalo? Ngibuke sawubona sithandwa sami, sawubona baby, sawubona love, sawubona honey, sawubona bani, makusamnandi. Ngawantshela ngaleyo nja leyo. Liphi leli bhube seluyihlo? Hawe ukuthi esomagama ayashintsha ngenxa yegameko ezenzakalayo before bekusithandwa sakho senguslima. Nishintshe nini? There's power in the name. Bona abanye abantu bebizana maka boy, maka girl. Anginagama lokho. Ku boy no girl. But ngithanda thi for the sake of your name ungasidedeli. Ngasikasukeli. Ungafani nenyoka ezlumayo. Ungawuqeda umuzi wakho. Ukuthi la ekhaya sekuzovalwa ngehlahla. Akekho ozosala. Ungasideli. Ungadingi bani. Don't leave us to our own dismay. Kuna abanye abantu, we must protect them from themselves. Wekhaya uAzaria uthi asenzanga kahle, kodwa ungasibukanisi nabantu. Thasanayo uprofeti, akasekho umpristi, athi awusekho nomhlatshelo, nephunga lempepha lisekho. Kuneminye imizi sekusele indonga zodwa. Umuzi ithandwa zami ngomuntu. Umuzi ongahlala emuntu uyawuhloka. Noma ungasithabathaba esingakanani, kodwa umuzi yikhaya, ngokuba kube khona omasayo, kube khona ovulayo, kube khona ohlalayo. Ngiyawusaba mina umuzi ongenazo izingane. It's a sign of death. Anginomsindo, akuyaluzi lutho. Yangithusa mina ugogo ongayifuni izingane. Yangithusa. Ngisho ukuthi izingane zethu ayizale zincane. Kodwa yangithusa. Because uyamdinga umuntu ozokakuvuse, baba gogo vuka mkhulu, uyamdinga ozokabe ne-interest wena when izingane zakho have lost interest. How do we ensure the continuity
of a family by children. Ngavumi kuphele ngathi. Besethi sewukhohliweni wenza isivumelwano. Wathembisa, wakhuluma, wathi awsoze wawsusa umusa wakho kithina. So njalo ngelinye ilanga uDavide umehleli noJonathan. Jonathan wayemthanda uDavide more than he loves the woman. Athi uDavide Jonathan, uma ngife qala athi ngiyacela qinisekisa ukuba umndeni wami is taken care of. Athi uJonathan, uma ngife qala please make sure umndeni wami uyanakekelwa. And so they made a promise. Mangifa ngizonaka umuzi wami nowakho. Hence kubalekile kuDavide esehlele ehlalweni sobukhosi athi alingibhekele akekho nosele emzini kaSawuli khona ngizokwenza umusa kuyena. Khona abanye abantu uNkulunkulu angabaphanga isibeletho esizozala abantwana. Kodwa bathe beshadile bathatha izingane zakwabo bayikhulisa bayifundisa benza konke, washona umyeni wakhe washona naye wavalwa ngehlahla kakazenze ngisho umsebenzi. Kodwa ukuba akakuthathanga wena wakufundisela izingane zakho ngaba yilutho. uDavide akekho osele engamenzela umusa. And for the sake of Jonathan, ngoba ngenza isivumelwane ngathi ngiyokumnakekela. Nabanye abantu asebedla izambane likaPondwe manje yonke into is going well in their lives. Khohlo ukuthi la ngikhona khona wangiphakamisa usashona kodwa izingane zakhe ziyahlupheka and yet mina nginakho konke. Njalo uDavide asenze njalo inkosi emhleni yakhe yakhumbula umusa wakhe. Athi inkosi wenza isivumelwano. Kumina le nkonzi ngifundisa into eyodwa ekutheni kunezinto uNkulunkulu azozenza azoyiphelelisa hayi ngoba nakhe ethanda kodwa ngoba nakho uthembisile. Don't deserve it. Uphokwa umusa uzothi menqaba abukugogo athi kambe ngithembisile angisophinde ngibhubhise. Uthi uAzaria engani wamthembisa uAbraham, engani wamthembisa uIsaka, engani wamthembisa uJakobe. Esekufika umuntu ozongitshela ukuthi abantu abadala balamadimoni. Okuyena umuntu okwazi ukuyongqongqozela uNkulunkulu during lunch hour ezulwini athi inkosi usibanibani kade ekhala ekhuleka kanti inkosi sewukhohliwe ukuthi wathembisana. Banye bethu sisinda ngomusa ukuthi ngelinye ilanga uNkulunkulu wakwenza isithembiso kubazali bethu.